siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha umsore ngoba siyawugubha umsore shutha kwane siyawugubha. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu izindaba laphana wey'ngane zakwethu. Inyanga edumile ke laphana uDr Khehlelezi uzakhele amazinyo abushelelezi emva kokuthi akhulume laphana kwi-channel yakhe yaku-YouTube ekhulume ngodaba oluthinta ama-albino. Lolu daba abantu abaningi abaphila naleli bala bayaphikisana nalokhu okushiwo uDr Khehlelezi ukuthi ukulala nomuntu oyi-albino usuke seyithathile iy'nhlanhla zakho futhi uma esekumele ashone uyanyamalala ke laphana wey'ngane zakwethu. Baningi abantu abathintekile ke laphana wey'ngane zakwethu baphawula ngalolu daba, okubala khona umculi we-gospel uSkweli naye uphawulile ngalolu daba, washo ukuthi lolu daba lumphathe kabi kakhulu. Wayese no-MEC Pholobasi ke laphana esimazi kakhulu laphana ey'nkundleni zokuxhumana axhumana ney'nyanga interviewer ke laphana wey'ngane zakwethu, aphinde abe ngumsakazi okuyinsizwa nje edumile eyaziwayo ke laphana wey'ngane zakwethu. Kanti nezinye iy'nyanga ke zibe sey'thinteka ke laphana wey'ngane zakwethu ziphawula ngalolu daba, okufana no-King Bhaka ke nabo laphana wey'ngane zakwethu baphawulile basho ukuthi lolu daba luthanda ukuba nzima kakhulu. uDr Khehlelezi kufanele ukuthi abuye azoxolisa ke laphana edlangalaleni. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section yezwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula.